Sinomlando TV. Sanibonani, igama lami nguNtombi wakwaZungu. Njengoba silana size emidlalweni nje omkhulu kwi-World Cup wabhuta uZamo noSisi Londo kaMngadi. Sisuka le eGoli ngoba nje sifuna ukubonisa i-support, sifuna ukufika nje nathi iGoli sibone ukuthi yenziwa kanjani ngapha ngoba abaningi bethu suka ngale koNongoma phesheya kothukela. So nje besifuna ukufika sobona umdlalo sihlobise nathi sifike nje siyintombi kube mnandi. Yeah, sona nje ukuzohlobisa umdlalo kahle kahle. Sikhona nje sikhona. Sibuya nje endaweni ehlukile kakhulu kodwa nje ngokuhlala sonke sihlala eGoli. So nje sakhetha ukuthi hayi asiyehleni sike siyobona umdlalo wangapha ngoba sikaze siubone vele. Sithandile futhi ngoba uSisi oshadayo usayintombi futhi nathi siyintombi. So sikuthande kakhulu siyabona ukuthi into engasigqugquzela nathi ukuthi sihlale ngentombi sibone ukuthi hayi ayikho into esijahile noma ngathiwa usuqomile ungaqhubeka nje uhambe le ndlela lena mina wakha kuhloniphe kuze kube nomdlalo omuhle omkhulu kangaka. So nje i-encouragement for thina nathi sayintombi sayiphethe kahle singaqomi ukuthi masiqoma siqoma insizwa.